Sukusho ngiyaxolisa ukubingelela kanje, kodwa ngubaba funa ngikhulume. Ngihluphekile emoyeni, ngihluphekile emoyeni. Sesibekile ndawo manje, cathi sina 3 years asikaze sishadise la. Sizokhuluma umshado la ebandleni, kumele kwenzeke konke. Bashada abantu, bapromotwa abantu, basebenza abantu ababizwa inkosi, inkosi babize. Angazi mina ukuthi lezi insizwe ezimanje yindaba engakuthanda ukushada, ngoba thina sashada nabantu ababenga-make up, sashada nabantu abengafaki imacici, sashada nabantu abengafaki imabhulukwe, sabashada. Sabenza njani bathandekayo? Umkami ngabona ngesikade ukuthi imilenze yakhe injani, wangangingayazi, angimthathelanga imilenze, ngathatha umuntu. Manje yonke into ivelile, yonke into iyabonakala, ingcence iphandle, kodwa abantu abashadwa. Angazi mina kwenze njani, kodwa njengoba sikhona nje la iGoli, enye into esiyicelayo, mase bekhonzile abantu bathenga ama-Yaris nama-1 Series, abenze njani abantu? Abashade, yakheke imindeni, ngoba liyashona, qedela, liyashona, qedela. Ene ngifisa ukusho, ngiyaxolisa ukubingelela kanje, kodwa ngubaba funa ngikhulume. Ngihluphekile emoyeni, ngihluphekile emoyeni. Sesibekile ndawo manje, cathi sina 3 years asikaze sishadise la. Sizokhuluma umshado la ebandleni, kumele kwenzeke konke. Bashada abantu, bapromotwa abantu, basebenza abantu ababizwa inkosi, inkosi babize, kodwa inkosi ingababizi nje abantu bengezanga lutho. Ayibongwe inkosi. Anginizwa kahle emva kwami. Ayibongwe inkosi. Sizovula, sokwenza njani bazalwane? Sovula ngoba sengiyama. Wabona umuntu, wamenza njani umuntu? Wambona umuntu ukuthi uye lo. Ungalokhu uzila, uzila, uzila. Thatha umuntu, thatha umuntu, ngoba the more umuntu ungamthathi, bayamshela, bayamthanda, bayamhetha, bayamlahla. Uyothi ufika wena, ufika umuntu kade hethwa, ucabanga ukuthi nawe uzomhetha, uzoba nesikhulu isikorobhe emhlabeni. Ayibonge inkosi. So ke ngizothi la eMidrand siyabonga, kuhamba kahle konke, siyakubona, kodwa ikhona into esishoda ngayo, ikhona into esishoda. Ayibonge inkosi. Yingakho ke kule weekend abaseNewcastle abala, abasempumalanga bala, yabona sibabizile abantu ukuthi abeze, abase Eastern Cape bala. Yebo, khona sizokhonza, ene sizokhonza zonke inkonzo, so ikhonza zonke, qedela abazalwane. Ayibonge inkosi. Yes, ayibonge inkosi. Umuntu akadingi kususa mask ukuze umbone, bheka isiphongo wena, ubheka isilevu, uzombona umuntu. Praise the Lord. Ake sithi amen. Mawubaba, mubu ubaba wenza ngathi akaboni. Mawubaba kumele ubone, ngoba siyajabula amatwana bethu mabakha imizi, beqhubeka bephila, be-achieve zonke izinto ababizela ukuzoyi-achieve. Praise the Lord.